ngiphinde nginamukele ohlwethu lumnandi kakhulu oluthi ubuhle ngokwenyazi igama ngusipheseke isibongo ngwakadlamini. Njengenjwayelo ka angihambi ngedwa ngihamba nobaba. Kodwa ngeke ngimchaze ngoba naye akwazi ukuzichaza. So nje sengizosibaba is over to you. Ngilibingelele nonke abantwana b'uNyazi. Nikhuluma uSimon lo kaDlamini Sibongo. Ngila eMarandile, Thembeleni Nkazimuleni uMshumayeli uDlamuka nabo umkhokheli uMswati. Mhlawumbe abantu abaningi baba abakwaziyo nabakubona bayibuza ngabo ubaba umazi kanjani uShembe ngoba sesikubone endaweni eziningi igama lika Shembe nihamba nilikhuluma nje nihambe nihanthume imfa indaba zika Shembe nje ayeke ngeke ngikubuze ngabo baba umazi kanjani uShembe. uShembe waziwa umama ungizalayo nami ngihambe kwahamba ngase ngakhula ngambona ngemisebenzi ayenzile kimi. Njengokuthi nje ngingomunye ufuna ngabe kade ngafa kodwa uNkulunkulu ngo-2017 wabuyisa umphefumulo wami. Kesembe mangase ngihlembe nje okunambe kabanzi ukuthi kwenzakalani ngo-2017. Ngo-2017 kwamhla 10 March kuLwesihlanu 2017 mhla 10 March ngahamba ngemsebenzini njengenjwayelo ngiphethe isikhaftini futhi base bengifakile ispice ke ngabona kukhuma lesisu uShembe wayelapha endaba zemnandi eRichmond sangiphatha nje lesisu isonto sakhukhuma kwagcina lapho sekufuna ngeEdington bafuna bathi khona ufuna lenhlinzwe sabona ukuthi uShembe kude kodwa ngoba safundisa ke ibandla ukuthi uShembe ukhona yonke indawo omnipresent. Ubonakala kuzona zonke indawo kwayekude eRichmond. Ngakhuluma nefoto masifika lapha eEdington. Ethi udokotela weNdiya i-option yodwa fanele ngoba amathumba twistekile fanele ngenza i-operation. Wasethi uma kuzokwenza kanjani lokho ngoba uShembe akakazange abiyele ngoba ingane zami ngayicela kuShembe. Wasethi angikhiphe ifoto khona ifoto ngicela ukuveza umphathi wohlelo. Hayi ngingakakunikeza ithuba ngoba phela sikhulume ngento yokufakaza. Sikhona indaba ephathekayo kule show lena ubuhle obonyazi. Nabo ubuhle bonyaz ngaveza leli foto leli lika baba uNyazi nobathi bantwana balapha eAfrika. Mangiveza leli foto makuthiwa i-option yodwa kufanele ngihlinzwe. Ngase ngikhuluma sethi uma ukhuluma la leli foto ngoba uShembe ukhona kulona bese umbekela uthi noma ekude uyacela ukuthi labantu abazokuhlinza kube khona yena ukuthi bakuhlinze ngoba kuzobe kuqala emndenini ukuthi kube khona umuntu ohlinzwayo ngenxa yamathumba ayitwistekile. Ngase ngikhuluma nalo ifoto wasezwa ngoba indlebe yakhe yinde. Ngayibona ngakusala sengiphapheme nje. Iloko nje engikhanyisa ukuthi uShembe uNkulunkulu nalokho. Mhlasimbe uzange ubone into abazenza mhlasimbe kuwena wabona nje ngasasa sewuphapheme nje. Sisusa nje ngoba nje umphathi wehlelo ngaphambi ukuthi ngiye lapha esibhedlela. Ngaphupha kwakuyisonto kumhla ka-26 February 2017. Ngayiphupha ukhona indlu yakhiwe ngifile. Bathiwa ngena kule ndlu yakho. Ngase ngingena ngave ngamxoxela umama ongizalayo ukuthi ngiphuphe ngena endlini. Kwase kubuya isithombe senkosi inyangezulu yathi ikhuluma nogogo uMasibiya. Yathi mntanami indlu yami iphelile. Kwaqondana ukuthi yayikhona indlu yakhiwa lapha ebuhleni. Basethi ugogo hayi ngiyabona baba indlu iphelile impela. Basethi umkhulu unyangezulu angisho le ndlu ayibona ngisho indlu ikhaya labangcwele. Mawuphupha ke ungena endlini usuhambile emhlabeni mawuphupha indlu yakhe kuthiwa eyakho liyakhele wena usuku uzoshona. Agcina ngayo futhi lapho laphinde labuya lephupha ngaguli. Ngase ngigula kwesibili lafika lamhla 26 ngangagula ngoba ngaqala ukugula mhla ka10 kuMarch ka2017. The ngisalele khona le ekhaya ngigule mhla ka10 ngomhla 15 laphinde labuya lephupha. Ngayibona indlu isinhle kakhulu. Bathi bethi uyayithanda mfana le ngathi yebo. Kwathi ngangena phakathi ngangena phakathi. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu noma ngangena kuleyo ndlu ngiphila nje kuyibonus yonyazi ngoba umuntu ongene endlini kwathiwe yakho usuke ezofa lo muntu. Hayi kwanzima impela yazi
Indlela obeka ngayo eyazi ngizwa nginokwesaba ukuthi uNkulunkulu ekwazi ukuthi isikhathi esifikile yena phinde futhi anenezele ezinye izinsuku ngaphezulu. Ya kunjalo phela masikhuluma ngoNyazi sikhuluma ngomdali okwazi ukwakha into engekho ayenziwe khona ngoba kusho ngivuka lapha futhi engikuthandazela engikubongayo ukuthi wakwenza ukuthi izitha zami ngingazazi emsebenzini ngoba kuyinkinga ukuphila wazi ukuthi uzonda ubani noma kunjalo noma uthandaza uzoqhama isitha sakho esikuzondayo noma abantu bazondayo uNkulunkulu akamukeli umthandazo ngoba uthandaza kakhulu ngoba manje noma umbone ezongena ithempeleni umuntu omzondayo noma sekuqhamuka inkosi inhliziyo yakhe inamathile kulo muntu omzondayo agcina isibusiso ungasasithuli ngoba lithi ukuthi ngelinye ilanga uthi umama walapha emaqadini wabona ngathi kuzonikelwa ke udala ke bekunikela inkosi nje bayihlala etafuleni uNyazi uthi ngilasa sanduhlala esihlalweni bakunikelwa kubandlulayi wabona lo mama bakunikela abantu babephethe iqhebhezana engathi silandele sebandla amapheshana amancane awayifika umuntu ayibeke etafuleni leliphepha lamaphepha bese shibilike etafuleni ashone phansi wazama lokho ukuthi abuthe lelo phuzu leqhebhezana amaphepha lawo abeke etafuleni lasithi uthi ngacha mntanami wayeke lamaphepha imthandazo abantu abanenhliziyo ezimbi nabantu abanamagquba ayinamatheli lapha kithi ngibonga ukuthi mina isitha sami sasengifakela ushevu angisazanga ngihleka nabonke abantu imisebenzi ayikho umuntu enenkinga naye zanzi mina iyasinda imisebenzi esho eyenziwe uShembe mhlambe kunabantu nje abayibuzayo mhlambe emakhaya abangenalo mhlambe lo lwazi lo onayo ngoNkulunkulu mhlambe abafisa ukwazi ukuthi mathiwa ngempela uyamchazisela ukuthi ngabe uyena uShembe yena uqobo lwakhe yena ubani phela uShembe umoya oyingcwele wesithathu uNkulunkulu besithathu umfundi eBhayibheli uJesu akhuluma ngayo ukuthi uyocela umthokozisi kodwa ke okukhulu ngayo ukuthi izinto azenzayo izinto ezidlula ezazenziwa abantu ababekhona eBhayibhelini kase manje uthiwa nje uyachaza nje ikho ngabe khona eminye nje imisebenzi uNkulunkulu ake ayenza phambi kwakho ubhekile wayenza uNkulunkulu eyimangaliso miningi ngizongithatha nje odwa ngelinye ilanga ngangabona kubeka ishosha lapha ngenhla kwabawamkhulu lapha ebuhleni bakuseyibhuqu kusayigravel ipaving ingafaka sabeka ke leshosha lapha emthunzini bekhona isihlahla lapha phambi kwase office sekwakhiwa indlu ke manje waseshiya umfowabo wasehamba eyochitha amanzi wamshiya phela umshiya endaweni namakholo babengakhola labantu kanti ngoba kuShembe kuyakunikelwa ngempahla ngeke ngisho ukuthi yilwane inkomo nembuzi nezikhapha kwaqhama abantu babezonikela ngenye inkunzi yayinolaka yathi mayidlula ngababa omkhulu yasiyahalalisa uyayibona ke inkunzi iyayibhonga bese ihlaba phansi babaleka bonke abantu wasesala yedwa lo muntu ne-wheelchair umfowabo usahambile yokuchama ngale la ekamp lenhlalisuthi emasolethe enhlalisuthi maye buye umfowabo ubuya lo mfowabo lehlele wheelchair akasekho isihlalo sihleli sodwa waseqala ukukhala manje ukuthi umfowabo useshonephi uthe ngesikade wabona lo mfowabo esemqhwebe emthinta le mahlombe uthi umfowethu indaba ukhathaze yini uthi ususukumile uthi hayi khona inkomo etheme idlule lapha kubaba omkhulu yasiza kimi ikhombo kungihlaba ngeke ngamemeza athi awe ma ngabona ukuthi ayiza ngempela le nkomo kwase kuvuma kimi ukuthi angibaleke njengoba usungibona ke bathi beqhabe beyinkosini basibonga ukuthi usesukumile lo muntu esinyusa uThixo wangena enkomeni bakuzonikelwa ngayo lapha kushiwo futhi ngamamazi ungasho ukuthi la ndawo la ingcwele indawo nje engcwele ilona zulu labantu abamnyama lapha eAfrika imisebenzi ke uNkulunkulu asayenzile abantu nje iminingi ngempela angeke ngiphinde ngikubuze nje ngikuhlabe ngoba yombuzo la baba ngabe mhlasimbe khona yini la uNkulunkulu la hlapa ngeze ungibeke ngokuthi nje la ngeke lacela khona thwa aneniphuthume endaweni eseziyothandaza ngegama kaShembe nafe nawezwe lomsebenzi noba isibusiso kaningi nje mphathi ohlelo nalapha isitimeleli masuke sihamba baningi abantu benkosi ababikayo kodwa ngizothi nje ehlipho
kwakusasilapha eDozen ukhe endaweni eseMantsensini khona umfana sasina naye wakashows baba kwaye admit esibhedlela ngazi la eKing Edward bese eKing Edward wahlala ke lapha esibhedlela kwahamba isikhathi odokotela basibehluleka ukumsiza bathi hamba bamdischarge ukuthi akahamba uyolulamela ngasekhaya sase sitshelwa ke sasama noba kumayeza namakhosazana amanye ayekhona ngisawabala ngamagama wonke masifika khona lapha kulowa muzi kaShozi siyafika ubaba ulele sangena ke masingena phakathi ekhaya asimbonanga ubaba sasibona nje umbhedo uflat uthe ngesikade mase libika umama usizo ukuthi cha ugulela ubaba ekhaya la usekhishiwe esibhedlela ukuthi akazolulamela ngasekhaya sase simuzo masingena ke kusafuna umthanazo sasilesiza umsindo nje wesikhwehlela khona isikhwehlela kuthiwa umndondo sasilesi sishona phansi sishona phezulu uthe maqeda ukufunda umthanazo basibethi baba akehlise lo baba abekwe phansi wakhala umama uthi manje kuba umuntu ogula wayemncane nje impela emzimbeni wakusela nje ikhanda kuphela wathi akahlale phansi angahlali ngisho ecansini uzothandazela lo baba ke ngoba uShembe wasinikeza amathuluzi amaningi akazange athandazela ngengubo noma ngenansuku kwavela bagidi kwavela wahlatshwa nomgidi yayincane kini wabekwa la isenta ehlezi phansi sase sigidayo kodwa engakujabulela ukuthi lo nkulunkulu uNyazi bathi abafundile as fast as a lightning ushesha njengoNyazi sathi masiphuma lo baba wayengakhulumi kwazwala isikhwehlela ngaqala ukuzizwa lephuma kuye wathi lo baba cha ngiyabonga abantu abami ukuzoletha umthandazo inkosikazi yakhona iyayisonta ke kodwa yena kuphela engasonti noma ke engakholwa namanje lo baba la ephuza khona ejointini uyabatshela ukuthi bakhula amazwi bakusiboso wabekile onendle ebuzwile sesiphethe nje bekwaphela isikhathi siyahlupha ngabe kumuntu okhona emakhaya ongazi ngalomNazaretha ungamtshela uthini nje ngoShembe mhlesembe umnikeza amazwi ukuthi kungana amaNazaretha embabaza kangaka ethi uShembe uNkulunkulu. Ngiyathokoza mphathi wohlelo umbuzo wakho ozothiya sizophetha ngawo ukuthi ngesinye isikhathi into ma uyibona mawuseduze kwayo ngizodlula nje kancane kulomfanekiso abanye abafana udala khona ingqondo endala yayikhona kuthiwa isiza abantu babamba inyoni wathi umunye wayefuna ukudicilela phansi isithunzi salengqondo endala evunywe endaweni yomprofeti mayefike ephethe lenyoni ukuthi bangani bakhe ufuna umhlola ngempela ukuthi lo muntu ngempela unesiphiwo yini anaso sokuthi yena mhlawumbe ukwazi ukuxazulela abantu inkingi wathi ethi lo uzohamba ephethe inyoni mayifika kuyena lenyoni ufuna nje ukudicelela phansi isithunzi sakhe umbuzo ukuthi iyaphila noma ifile mayiphendule wathi iyaphila uzoyiklinya semthami ingakhali mama kwenze ezothi inyoni ifile uyoyidedela bese ihamba bese bemhleka abantu mayefika kuyena lo muntu ngoba wayengafana nabantu bonke endaweni uyafika hawu mkhulu injani inyoni iyaphila noma ifile wavela wathi lo ngoba wayibona okungale wathi ukuphila nokufa kwayo kusezandleni zakho engizama ukuchaza ukuthi nathi mhlambe kuningi abantu abakuzwa ngoShembe okuyi misunderstanding kodwa into uyibona njengoba nathi sikhuluma izinto esizibonile usho njalo uJesu wathi mawufunda lapha encwadini uJohn 1:45 khuluma amadoda amabili kwakhona indoda okuthiwa uNataliel yayinenkani indoda ingezwa lutho uFilipu ukutshela le ndoda ukuthi woza ukhona isimtholile simfumene ekhulunywe ngabo abaprofesi noMose uJesu waseNazaretha indodana kaJoseph ukuthi yasindisa wasethi lo omunye ikhona into esile engavele eNazaretha na uthi lo omunye woza uzobona akulula ukuthi ubone into ukuba usizo lwayo ukude nayo kusho nje kubantu ukuthi abasondele noma ke bezoyihlola lento mhlawumbe ucela into mhlawumbe sakuhlola uyofika uphenduleke eligarantayo bakwethu nizwele
igama bengusiphesehle sibonga kaDlamini ohleleni ubuhle bonyazi. Sibonge ubaba ukusivashela kwakhe engathi uNkulunkulu angakukhumbula baba. Amen ngiyabonga mphathi wehlelo. Yeah, bye. Ukuba nawe. Asiphinde sihlangane ohlelweni lwethu olulandelayo nangokuzayo.